Akekho umuntu ofuna ukudonselwa imali kabili ebhanki lakhe. Into ekufuneka uyenze uma ungena ku debt review, shintsha ibank account yakho bese udlulisa ezibalulekile izinto ezidonsayo kule bank account entsha njengemshwalense. U-NDA uzokucacisela ukuthi uzoyenza kanjani yonke lento. Kubalulekile uyivume i-debit check mandate ngokusheshsha. Uma uyivuma wenzela ukuthi abakweletayo bakwazi ukukhokhelwa ngesikhathi esisodwa kanye kanye. Kulapho uzoqala khona ube sendleleni esheshayo yokuphuma ezikweletini. U-NDA uvotelwe lapha eMzansi Afrika ngokuba yikhampani ye-debt counselling ehamba phambili. Khululeka, sithinte kule nombolo ethi 021 003 8733 okanye ungangena kukhasi lethu ku Facebook elithi National Debt Advisors okanye ugcwalise iform kwiwebsite yethu ithi www.nationaldebtadvisors.co.za. Phola, ungatatazeli, sikhona sizokusiza ngokusheshsha.